Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Mina ngiwakandlela kaMashu. Ngikhonza eDikapholi. Njengoba sishilo kumfundisi uNdlela siyazi ke bakithi usuka kude kakhulu nale ndoda esingayo namhlanje ukudlulisa amazwi since ngalitholanga nethuba lokuthi nawe uphefumule ngayo le ndoda imapha amazwi ngawudlulisa kuyona. Amazwi ngadlulisa nje amazwi okuhlakanipha kwakhe umfowethu ukuthi akwazi ukubukeza umshado wakhe abone impilo iqhubeka ngoba kusho ukuthi emshadweni wakhe kumnandi ukube bengemnandi bebengebekwazi ukuphinde benze le anniversary yabo ka20 years. Siyambongela kakhulu umfowethu ukuthi umakhulukhulu uNkulunkulu akamkhulise ahamba azi ukuthi uyisibonelo nakwabanye azi ukuthi futhi ngenkambo nangokukholwa abantu babukela kuye ahloniphe isithunzi sakhe ahloniphe isidima sakhe angaphezi ukwenza okuhle afundise nezingane ezikhula ngemuva ngobuyoni ukuthi kuyini ukuba isayoni kahle kahle ngoba njengamanje ubuyoni kufanele buphele bakhona abasichallengeayo ukuthi iyoni kufanele zishintshe ubuyoni ziyoba zihambe ziyogqoka amasudu kahle kahle ilokho kusididayo siyafisa ukuthola lo baba waseGoli othi yena iyoni fanele zishintshe besingathanda ukuthi njengabasakazi nanikhulumele nani nisondezele yena ngoba sesimbonile la ku YouTube ekhuluma ku TV esho ukuthi iyoni ushembe ayishintshe zihambe ziyokwenza enye inkonzo yokusindiswa gqoka amasuda ayiphume uJesu kubonisena akasizeke eze nalombono wakhe asibonise nathi ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu uma ithunywe ngempela akeze kithi asibize ahlangane nathi akhulume nathi siveze sinakho nayaveza nakho. Actually lento ihlala kahle maninizwa ifika kuthiwa izawuna ibeka amajazi sizoyeshokweni. Impela ayihlalanga kahle siyakhuluma sonke samazayoni esikhulele khona nesikufundisiwe kahle ibandla lasezayoni lona bandla elisindisiwe kakhulu ngoba uNkulunkulu ubekile ukuthi makhona umuntu ogulayo akathulekelwe ezayoni yabona ingakho izayoni zikhonza ubusuku nemini zikaNkulunkulu uJesu wakhuleka ubusuku nemini bakhona 24 hours yabona ekhuleka uma ungabhekisisa kahle ngicela ukucacisa lena izayoni zinje uma kuthi umuntu uyagula ugula nini umuntu kakhulu ugula ebusuku ingakho kwaqhamuka izayoni zithandaze kakhulu ebusuku ngoba amademoni noSathane atheka kakhulu ebusuku mina esengeke ngaba nonkosikazi ogulayo bekuthi mase kusebusuku kakhulu ivuke lento okugula kusho ukuthi leli isu liphelele abesabafice yona mabethi akuhlaselwe kuyohlaselwa kuyoliwa leyo mpi ebusuku la yona ikhona umuntu okhulekelwayo egule efike nemoya emibe ehayiza afika akhulekelwe likhulu idemoni lithi sengiyahamba sengiyatsamaya mina azisho ilwane ukuthi thina siphuma phe sabaka sibanibani sithunywe usibanibani so basikwazi ukuyeka leyo nto yethu yobuyoni yokukhulekela abantu nanokuthi ke iyona seyikhulile kwezikamoya izwi kaNkulunkulu siyalifunda siyahlala phansi banama workshop senzise zonke izinto manje asikwazi ukusuka kalula eyoni. Nezela ke babukeli umfundisi uNdlela usekhuluma kakhulu uthuthinteke kakhulu ngombono wensizwa ethe izawuna ibeka amajazi uphinde lapha uyagqamisa ngokusobala ukuthi lento eyiyoni inamandla ngoba yizona ezikhuleka imini nobusuku nabantu ababefika benemimoya izawona zazikhipha nje zikhulumele yona imoya sabonga kakhulu elokugcina usivalelisa baba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe naleli thuba onginikeze lona siyahlonipha kakhulu uhlelo lakho mfowethu uNkulunkulu akakusize akukhulise uqhubekele phambili uyabona nje ukuthi naseyoni siyakhula mase sikwazi ukungena ngalolu hlelo sibe nesiteshi sethu esikwazi ukusenza ngaso so angiyazi lento asingeke siyabonga hayi siyabonga kakhulu.